izwi lila ngiyabingelela nake ngifuna ukungidlulisa siya ku 2026 siya ku 2026 ayikho inkinga engenzekalanga nakubani zibe khona inkinga ayihambe kahle impilo zabo sibashayela izandla sithi siyababongela bafowethu ngane zakwethu ngosuku olulodwa nje ngazi uluza umphefumulo ngosuku mhlawumbe nje olulodwa lenjabulo noma ngeinsuku ezu3 uyiphathe kahle unyaka wonke ubhizi usemsebenzini uyasebenza ngoDisemba kufika abantu noma kufike ingane zakwenu noma kufika abantu abaseduze nawo babona beziqhwaga bese uyadelela abantu ungabahlonipha abantu ngokuthi nje uDisemba nje ube insizwa nje likushisa igazi uphathe kahle unyaka wonke bafowethu uzofa nje ngosuku nje ngosuku uyiphathe kahle noma ngathiwa bafowethu uDisemba ujabule uyinsizwa kodwa kubalekile hlonipha ngoba uzolinyazwa ngabantu nje ngosuku olodwa uhambe cabanga uphathe kahle unyaka wonke kodwa ngifuna ukusho nje asihloniphaneni bafowethu nobani akahloniphe nje ukuhlonipha nje akumluma umuntu futhi akumnciphisa emzimbeni futhi akumenzi ehle nje uhloniphe siya ku 2026 engizokudlulisa ngidlulisela impumelelo yonke into kuzoba nevideo engizoyifaka kusasa eka January ukuthi kwenza